Ingwazi yebhola laseNingizimu Afrika umlungisi Ngubane ikholelwa ukuthi ifomu likaFiston Mayele belizokwehla ukuba isiphakamiso sakhe sokuya kuKaizer Chiefs saphumelela phambilini. Lo mgadli waseCongo ubesohlwini lwezifiso zomqeqeshi uNasruddin Nabi ekuqaleni kwesizini ka-2024-2025 yePremier Soccer League, kodwa wakhetha ukujoyina iqembu lase-Egypt iPyramids FC, iklabhu elaziwa ngokuba namandla kwezezimali. uNgubane uphakamisa ukuthi isimo seChiefs bekungenzeka sibe nomthelelo omubi ekusebenzeni kukaMayele njengoba kubonakala sengathi kunenkinga ejulile nokungahleleki eqenjini. Ubalula ukuthi nakuba iChiefs ijwayele ukusayinisa abadlali abanekhono, labo badlali bavamise ukuthi behlelwe yifomu uma sebejoyinile. Ngokusho kukaNgubane, abanye abadlali beChiefs babonakala bekhetha ukuthi benze kahle nini, bakhombisa ukungazinikeli njalo enkundleni. Esebenzisa isipiliyoni sakhe kulomdlalo, uNgubane uthe lokhu kungezwani kubangelwa ukwehlukana kwangaphakathi kuChiefs, eveza ukuthi ukuthanda abanye abadlali ezingxenyeni zabaphathi beqembu kungase kudale umuzwa wokunganeliseki kubadlali abathile, kunciphise umdlandla wabo nokulambela ukudlala. uNgubane ukugcizelela ukuthi nakuba iChiefs inabadlali abanekhono elifana nele Orlando Pirates, kodwa umehluko usezingqondweni. Uncoma abadlali bePirates ngokuzimisela kwabo nokunqaba ukwehlula, okungafani nabadlali beKaizer Chiefs abathi yize benekhono kodwa bengenakho ukuzithiba nenhlonipho enkundleni. Abadlali abafana noMduduzi Shabalala noWandile Duba babalulwe njengezibonelo zokukhuphuka kwamathalente kuChiefs, ukuthi yize benamakhono kodwa bavamise ukuhluleka ukuthula bese beqophisana nonompempe nokukhombisa ukungazihloniphi izikhulu. Ukuziphatha uNgubane akholwa ukuthi kuwumphumela wesiko langaphakathi eklabhini.